Sanibonani bakwethu. UKing Nuba lo. Pastor King Nuba washesha office Biliboco. Bakwethu namhlanje ngithe ngime lapha phambi kwenu ngizokhuluma ngento abantu abesebengicele yona isikhathi esithi ukuthi angikhulume ngayo. Angithandi ukukhuluma ngezinto ezisezweni mina ngoba angifuni ukuyigaxa ezintweni ezasezweni but ngithele angeke ngikhulume ngayo. Ziyafika izinto ezweni but ngingakhulumi ngazo, angifuni ukuphawula kakhulu ngezinto zasezweni. Bathe King noma abantu awukhulume ngamafutha. Ngathi uma ngijula ngicabanga, nami ngacabanga ukuthi njengoba ngubhosi webeliboco njengomuntu wasezweni angeke ngikhulume ngawo lamafutha. Njengoba uma uphatha ibiliboco uyawaphatha amafutha. Isibilico isibiliboco esishane esingenawo amafutha kuba uma ufuna into eyikhala kahle amafutha ayatholakala. Ngathi nami angeke ngikhulume ngawo amafutha. Namhlanje lapha ekhaya ngithi bamba isigubhu sakho samafutha uhlale naseduze kwaso ngoba ngizokhuluma ngamafutha namhlanje. Ah, angazi noma uyangizwa. Lapha ekhaya uhleli ungibukile, ungibukile lapho erezi, ungibukile lapha emqashweni, ungibukile lapha ehostela, ungibukile lapha etekisini, ungibukile lapho emotweni, ungibukile lapha esitimeleni, ungibukile lapho usebhanoyini, noma ukuphi, kodwa ngithi bamba amafutha, sokhuluma ngamafutha. Sokhuluma ngani? Ngamafutha. Ngithe namhlanje angeke ngithathe incwadi yami ngike ngijule kahle ngezasezweni, ngike ngijule kahle ngezasemhlabeni, njengoba wazi nawe ukuthi ngiwuKing Nuba uBoss Webiliboco. Bathi abantu angikhulume ngamafutha, ngathi nami ngizokhuluma, ngizokhuluma ngawo. Ngithi lapho ukhona bamba isigubhu sakho, lapho ukhona ubamba amafutha akho, lapho ukhona Bamba konke okusendlini okuphithini ibiliboco. Ngizokhuluma ngebiliboco namhlanje. UKing Nobuposo ibiliboco usefikile. Ngithi lapho ukhona bamba konke okusendlini okuyisibiliboco okukhona. Kodwa kubamba kakhulu yini amafutha. Ngizokhuluma ngamafutha namhlanje. Amafutha mzalwane lapho ukhona angazi ukuthi ngithini kodwa amafutha ngizakhuluma into eziningi ngawo amafutha abethathula abethathwa kancane amafutha bengabukelwa ntweni amafutha bekuyinto nje oyishatha ungayinakile kodwa namhlanje masikhuluma ngamafutha sesikhuluma ngento ehloniphayo sesikhuluma ngento ehlonishwayo kodwa namhlanje masikhuluma ngamafutha sesikhuluma ngento e, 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 enikeza isithunzi kumuntu. Ngithi nawe lapho ukhona fana namafutha. Bajikele lapho ukhona ubajikele bathi bayakwazi ubajikele bathi bakremile kanti wena uzo uyazazi ukuthi uzofana namafutha. Ngithi fana lapha namafutha lapha ekhaya mzalwane. Ngithi fana namafutha bathi bekuthatha kancane bathi bekuthatha bengakubheki bathi bekuthatha bengenakile kodwa lapha ekhaya uyishintsha impilo yakho ufane namafutha. Ah angazi noma ngiyangizwa. Angazi. Angazi noma niyangizwa. Angazi noma niyangizwa na. Ngithi lapho ukhona ufane namafutha mzalwane. Yiba yifutha lapho ukhona ube yifutha lapho uhamba khona ube yifutha emhlabeni jikelele. Yiba yifutha, yiba yifutha lapho ukhona. Ngithi ifana namafutha, ijike impilo yakho bethi bekuthatha kancane kodwa wena uyibeke phezulu. Ube sezweni bethi bethibukela phansi kodwa wena uyibikele phezulu ube sezweni ngenxa yani ngenxa yokuthi uyoshintsha indlela zakho zokwenza amafutha akukho okuningi okushintshile ashintshe indlela yawo ashintshe i-price yawo nawe ke ngithi lapha ekhaya shintsha i-price yakho shintsha i-price yakho lapha ekhaya ufane namafutha awuthi oh nkosi ngithi fana namafutha lapho ukhona ufane nani ufane namafutha Ufane nani? Ufane namafutha ekhaya. Ngithi lapho ukhona fana nani ufane namafutha mzalwane bethi bekuthatha kancane uthi wena ngiyazi ukuthi ngiyobajikela ngifane namafutha masikhuluma ngamafutha amafutha manje ayadura ngithi nawe lapha ekhaya ngithi dura ungathatheki kancane ungatholakali noma ikuphi ungabi uvanzi ungatholakali zonke iy'ndawo kodwa nje ube sikasi ungatholakali noma ikanjani ufane namafutha ungatholakali kalula bayokuhlonipha ngoba lapha ekhaya abakuhloniphi ngani utholakala noma ikuphi abakuhloniphi ngani uthola noma ubani noma ubani uyakuthola kodwa ngithi lapha ekhaya yiba sikasi ufane nani ufane namafutha ah angazi noma niyangizwa na fana namafutha ngithi fana namafutha mzalwane fana namafutha lapho ukhona ufane namafutha indaba enamafutha namhlanje. Ngithi fana namafutha lapho ukhona, ufane namafusha, yiba yifutha mzalwane empilweni yakho, ube yifutha lapho ukhona, ube yifutha kuzo zonke indawo. Fana namafutha. Ngithi ba noba bekuthatha kancane bethi bekukhuluma kabi ufane namafutha. Njengoba sengishilo ukuthi amafutha kukho okuningi akushintshile ukuthi akasatholakali kalula. Ngithi nawe lapho ukhona ungatholakali kalula, abantu bayakubiza um bathi hamba nophuza, ungatholakali kalula ngoba wena uyazazi ukuthi soyifutha empilweni, usufana namafutha. Fana namafutha mzalwane, bantu bayakubiza mzalwane, hamba asambe siyophuza, siyiphethe imali noma ungangafiki nalutho uthi qhu angizi lapho. Ngoba wena uyazazi ukuthi ufana nani namafutha. Bethi bayakwazi ukuthi wena njalo uma bekubiza makuyophuza u-available uyatholakala u-available uma behamba nawe u-available kodwa wena wazi ukuthi empilweni uzofana nani manje uzofana namafutha uyishintshe impilo yakho uthi nje cha noma bekuthembisa ini bathi asambe siyophuza uthi cha ngoba wena soyayazi impilo yakho ukuthi ifana namafutha. Angazi ukuthi ngithini bese ngiqhubeke ngoba bayakwazi wena ukuthi um utholakala angazi ngingakhuluma ngithini ngamafutha kodwa ungatholakali noma kalula ungatholakali noma kanjani usazi ukuthi inceku ungabi uvanzi noma ngathiwa iy'ntombi zikufuna zonke ufane namafutha uthi cha ungatholakali kalula kuzoglama kuzabahle kuzamayelobhoni kuzabaneyimali kodwa ufane namafutha ngithi fana namafutha bantu bayakufuna amafana ufika abaneyimali ufika abaneyimoto kodwa wena lapha ekhaya uthi mina ngamafutha angitholakali kalula amafutha bawanike isithunzi um ngoba esetholakala ngemali eshisayo asetholakala ngemali enkulu asetholakala ngemali edurayo kodwa bawahloniphe kuba sengatholakali kalula ngithi nawe lapho ukhona ungatholakali kalula ungabi uvanzi empilweni ufana namafutha bazokuhlonipha ungabi uvanzi noma kuphi ufane namafutha angazi kodwa khona into ethi namhlanje angikhulume ngamafutha khona into ethi angikhulume ngamafutha namhlanje ngingakhuluma ngikushona ilanga ngamafutha ngoba amafutha ah amafutha athenge lutho kodwa manje usuyambona ukuthi umuntu angathi angashuthwa angathi angabukwa umphakathi beyowathenga ngobani ashintshe ukutholakala akatholakali kalula kufana namafutha ngithi lapho ukhona wenzeni mzalwane ufane namafutha lapho ukhona ufane nani yiba ifutha empilweni yiba ifutha empilweni yakho yiba ifutha lapho ukhona ube yifutha emphakathini ube yifutha ezweni ube yifutha lapho ohamba khona ube yifutha kuwo konke okwenzayo ube yifutha emsebenzini ube yifutha esikoleni ube yifutha lapho okhona nje ngicela ube yifutha ungatholakali kalula ungatholi noma ubani abantu bakuhlonipha ezweni ngithi iba yifutha yifutha mzalwane ngithi iba yifutha ah angazi ukuthi ngithini kodwa ngithi iba yifutha mzalwane lapho khona King Nuba boss weyibiliboco oshesh eh we-King Bashesh of Izibiliboco uyatholakala online i-King Nuba Media ku-YouTube ngiyacela nihambe niyo-subscribe eh nonikela ngokusubscribe lapha ezweni njalo ngesonto sizobe sikhuluma eh ngento efuna wena namhlanje abantu bangicela ukuthi sikhulume ngamafutha siyabonga nibe right King Nuba uyanithanda amafutha kodwa ngithi lapho ukhona ngikushiya negama lokuthi fana nani fana namafutha iba yifutha emphakathini iba yifutha empilweni ibe yifutha kuko konke iba yifutha ezweni.